Wengenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi Admin. Uma uqala ungena kule channel qiniseka ucindezela usubscribe uzothola zonke izinto engipostayo kuyona kimi le channel. ULusanda Rice Rengano neminyaka ngo41 uDutshulwe wafa eDutshulwa nowesifazane neminyaka ngo25 owemgibelisa emotweni emaphoyisa eMakhweng noma ke eMakhweng. Kubika ukuthi ukufa kwakhe kuhlobene nokusesha icala belithinta izinkabi ezibulala abantu kuleya ndawo. Amaphoyisa athi ke okudabukisa noma ke ukudabukisa kakhulu kufe nomuntu ke obeziphumela emsebenzini engahlangene ke mnalembi kanti abantu baphole kanje ezikhundleni zokuxhumana. Ngomyuthi kumsebenzi oyingozi lo esikhathini samanje ngathi ke ungahlala endaweni ephephile impela ngoba ke izigebengu ziyazenzela la. Nangomyuthi ubenebhadi usiswa abantu uma ke usubizwe amathonga kini akunakuvinjwa ke ungashawa nayi ibullet uzidlulela nje. Ngifisa ukuthi ngizovuka lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba sihlanga lapha kwi comment section.